laba abafakazayo njengoba befakaza ngamandla kamoya oyingcwele othandazelwe kwayimi kugcwaliswa kwamna. Amen. Awunaphakanyiswa ungaphakamisi. Uma ungenayo inhliziyo yokuphakamisa abanye, awunaphakanyiswa wena. Khona imfundiso esayifundiswa kwabasha ngomnyaka kwathiwa njengoba singabantu abasha sifundile sisuke ezikolweni eziphezulu, abazali bethu abayanga esikolweni. Imosi yabo abayenza njani? Bayanga esikolweni, kodwa thina basisesikolweni. Kwathiwa lapha emaseketheni nalapha emakhaya asisebenzele ukuphakamisa abazali bobani bethu, nasemaseketheni asisebenzele ukuphakamisa abashumayeli bethu, ukuphakamisa abavangeli bethu, ukuphakamisa abafundisi bethu. Abafundisi bethu abayanga esikolweni, abakwazi ukuya komasipala ukuthi bazawungena kwabo amahhovisi, abakwazi ukuya kumahhovisi akwa-government uma kudingeka izinto ezizawusetshenzwa zesekethe, abakwazi ngoba abafundanga. Kodwa thina bantwana abafundisiweyo asibasize, asibenze njani? Ngamanye amazwi kwakungathiwa asibaphathe, kwakuthiwa asibe izigqila zabo, sibe yini? Izigqila zabo. Sihambe utata ufuna ukwenza ini ngasizaphi, kuthiwe ake ugeze imoto le, wenze njani? Uthatha amanzi wenze njani? Yogeza imoto. Kanti uzawuthi maseyigeziwe imoto athi ake ungishayelele mfana wami, ngifuna ukuya la kwamasipala. Bese uyashayela uya. Lalela futhi noma kuthiwa shayela, noma kumfundisi wakho ekwazi ukushayela kodwa ethi makushayele wena, akathi shayela ngendlela yakho. Anizwa? Angithi uyayazi wena uba imoto ithanda yenze njani, uthanda ihambe kanjani. Akushiwo ukuthi shayela kanjalo, shayela ngendlela engazumhlukumeza. Uyijwayele kanjani yena imoto, uyishayela kanjani yena imoto yakhe. Funda, angiyishayele ngale ndlela ayishayela ngayo abanye, yakhe le moto uyishayelayo asiyakhe. Funda ukuthi ushayele ngendlela kabani yakhe, uyawuyenza lento yakho mayingekho. Thula bazalwane, uhambe naye uyofika kumasipala athi ndodana ngifuna indawo zamathayitile, afunwa kuphi amathayitile. Awungibuzele wena, usheshe wena uye e-reception uyobuza ngoba wena uhlakaniphile, ufundile, uyayifunda nemibhalo ukuthi leyo office eyani, leyeyani. Khona imibhalo ebhalwe lapha kuthiwe i-office elithile eliphezulu se-second floor. Sokuthi kuyedala hayi kuthiwa ise-second floor, asikhuphuke nawo ama-lift asikhuphuke dala. Masiyofika lapho umkhokhele umsebi khona lapha, afika akhulume utata into ayidingayo. Ngenye isikhathi akakwazi ukusikhuluma isingisi kahle, ube sowusiza khona lapho. Lizowenze njani? Sowusiza khona lapho.
abuye umfundisi emnandi ngaphakathi kwakhe ethi hey kwaze walisiza uNkulunkulu wamthumelela lo mfana uNkulunkulu awumbusise lo mfana noma uyalala uthandaze ezawulala athi kodwa usibanibani siza usibanibani. Mighty God. Sayifundiswa le nto, ngayibamba, ngayenza, ngayithini? Ngayenza. Angikhohlwa umfundisi wami uTatutshani esethathe ukuhlala phansi ngoba ngihlalele naye kakhulu, ngasebenza kakhulu ngisenza lento engangiyifundisa ukuthi ngimenzele kanjani. Ngayenza ngaqeda, wathi mase engikhipha ethandami ngiyoshumayela ngoba ngagcotshwa uye mina, wawugcotshela ukushumayela ngagcotshwa uye, nanxa sefuneka ngigcotshele uvangeli ngagcotshwa uye wangisendunkulu. Uthula kwazalwane mase ngithunywa ngiyoshona le buya fika eKwaVilakazi, khumbula siye eKwaVilakazi, sifika eKwaVilakazi ngosethatha umhlala phansi manje ngqongqoze emnyango ngqongqoza kwaVilakazi uvule uTatutshani athi wayivula umnyango uyamuzwa, uyambona ebusweni bulu kufike indodana yakhe, kufike bani, indodana yakhe. Umuntu omdala ufuneka ekubona isilike kube mnandi kuye, funeka kube njani, kube mnandi kuye, angathi umuntu ophetheyo athi mayicabanga ngawo athi aze athi usize ukucabanga ngawo ukuba wena awumphathi kahle, wena umenzi njani, awumphathi kahle, wena ukulingana kwakho naye uliqhoba kuwe, wena uzenza olingana naye uze uzenze ongaphezulu kwakhe. Awukwazi ukuba isithaka, awukwazi ukuzenza isigqila, uzenze wena isigqila sakhe ngamabomu. Ungenzi ngokuphokwa, uzenzele ngokwakho ukuba ube isigqila wena. Kaloku Jesu ufundise kanje, uthi uba ngaba ukhona ofuna uba mkhulu kuni akazenze isigqila sabo bonke. Hallelujah. Mighty God. It is Mark 8, verse 29. Verse 29. Roma 8 verse 29. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili. Laba besikhuluma ngabo kaqaleni ngithi engaka umuntu eseswini benjani bekwazi, wathi noma ekubumba namalungu akho wawenze njani, wawabhala encwadini. Futhi lapha kubhalwe nemihla yakho uzophila yabhalwa futhi nayo encwadini. Yezwakala lithi-ke leli labo isho futhi ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo
sendodana yakhe ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Ima khona la. uNkulunkulu ngokwecebo lakhe elamandulo ngaphambi kokusekwa kwehlabathi wasazi wasimisela ukuthi zesenziwe sifane noJesu. Wasazi ngaphambi kokusekwa kwehlabathi wasimisela ngaso sona leso sikhathi ukuthi mase siphuma sizelwe sesifumane uJesu sakhiwe sifane naye uJesu ukuze uJesu angabe saba uNkulunkulu nje kuthi kube kuphela, angabe saba inkosi nje kuphela kuthi, kodwa aphinde abe umfowethu ngoba senziwe ngokufana naye. Njengendoda izala abantwana, kukho i-first born, kube khona i-second born. Thina sizi-second, 10th, 4th, 5th born. Abafana nobani? Inkosi yethu njengoba vele kakade noma abantu bazalwa inkosi bazalwa babe ziprince konjani bonke, kodwa ukhona lo ozobaphatha konjani bonke, bona bazawukhothamela lo. Nabo abazi ukuthi siyalingana. Inkosi yami kodwa bayalingana, kodwa bazi ukuthi siyalingana. Bangamakhosi nabo kodwa bangamakhosana, abazi ukuthi siyalingana. Lo inkosi bazakhothana, bazokwenza njani? uJesu inkosi yethu, kuthiwa lapha eBhayibhelini uJesu inkosi yamakhosi, ukumkani kakumkani. Obani amakhosi? Yithi, kodwa yena ungaphambili kuthi. Amen. Yena unjani? Ungaphambili yena kuthi, futhi soze silingane naye njengoba kwasesinkwini soze ulingane noyihlo, never. Kodwa bekhuluma la bethi ubaba noma unezindlu eziwu-3 noma unendlu eyi-1 awuzale uhambe uyosebenza ube nenenshini ube nomzi ongakanani omkhulu. Uma efika ubani baba? Always. Noma sokunabantwana abangakanani abakhulu abadala abashayela izimoto, abashayela o-BMW, abashayela i-Mercedes Benz, ewe ngabazukulu labo bakhe. Wena ubani? Indodana kabani? Yakhe. Izwi lakhe lilo elingumthetho la ekhaya. Kodwa wakho sekenziwe nguwe, uwakhiwe nguwe. Uthula bazalwane. Amen. Lento yokuthobeka kwenhliziyo, thobe umamnene. Abasha babekhula la esikolweni, abangakhuli bathi bona babhekele bangcono kunabakhulu. Bathi
wami. Andinawuthi le nkonzo ningayenzile ngcono, ngeke niyenzile ngcono ningafundiswanga. Uma ningazithobanga kulaba bayiphetheyo manje nizawuyakha ibe njani? Nizoyakha ibe njani? Nizoyakha ibe njani? Kulumani uzoyakha ibe njani? Kuba nibuka ama-ministries la, nibuka ama-ministries nithi isonto kufuneka libe nje, kufuneka libe nje. Hayi, ubulifunzwa ubani uba kufanele libe njalo? Ubulifunzwe ubani? Ngoba kufanele uyifunde yonke into yale nkonzo la, uyifunde kulaba abayiphetheyo, laba abafanele uyithini, uyifundise. Kodwa uyifunde ngaleya ndlela bengikhuluma ngayo. Yabona la ndlela bengikhuluma ngayo, yithi ube nogcobo olufundisa bani? Wena. Kodwa wena ube uzitheni, uzithobile. Wena ube wenze njani? Uzithobile kuyo yonke into. Wakwathi umfundisi, ngizomane ngiyikhuluma le nto ngoba phela wayifundisa futhi wafundisa into right. Wathi yabona njengoba nikhula nje, niyayibona into engahambi kahle le nkonzo. Nina nifanele uthandaze, nithandazele ukuthi mase kuyimi, yebo, mase kunjani, mase kuyimi, angizuwenza lamaphutha anjengala, uyayithi ke ngoku, uyayiphakamisa inkonzo, uyayithi uyifunde yonke into ephethwe yilaba, wafunda futhi ngoba ufundiswa uNkulunkulu, wafunda nalapho kwenziwe khona amaphutha. Mhlawumbe asingamaphutha, ake singatsho futhi sithi ngamaphutha, ngoba uyabona uNkulunkulu uthini lapha kwincwadi yeZena noma ngochapter 17 la athi izikhathi zokungazi wayeziyeke ngaphofu. Lesa sikhathi lenza ngelandlela benza ngayo wayeyeke ngabomu leya nto, wayenako ukubafundisa ukuthi lenze ngaphezulu. Wayazi ukuthi glorious Jesus. Niyamkhumbula uJesu ethi yahamba ngiyakubaba ngizothumela kuni umoya oyingcwele. Nginezinto eziningi ekufanele ukuthi ngizifundisa zona, kodwa aninawukwazi nami anginawukwazi ukulifundisa njengamanje. Ona kusefikile umoya, yena uzonifundisa zonke izinto, uzawudlulisela kwindlela ebengifundisa ngayo. Uthula bazalwane. So musa ukuthi hayi mina ngayenza bethele mina le nkonzo, ngayenzile ngcono. Cha, ngeke izakwehlula, seyikwehlule njengoba sekuphuma nawo mazwi kuwe nje, seyikwenze njani? Seyikwehlule. Thula bazalwane. Ukhona bathi yazi ngiyafika kule nkonzo, ngiyafika nalapha kwezisihlanu. Ukhona bathi hayi wena ungcono bani? Ungcono bani? Bengeke ngeke nto ngiyo ukugaba engekho. Bengeke engekho umkhumbuzo. Bengeke
Ubani onothi ngcono kuba ngoba buhlungu? Ngcono ngani? Kuba umkhumbuzi ngcono ngani? Kuba kutyhali ngcono ngani? Kuba kugigaba ngcono ngani? Ayikho leyo nto, ayikho. Mthule kwazalwane. Ilizwi likaThixo, umuntu ofundiswayo akanoba ngaphezulu kwalowo ofundisayo. Lithi kumlungele ukuba afane nalo afundisayo, kodwa akanoba ngaphezulu. Mthule kwazalwane. Mthule kwazalwane. Hosana. Kodwa inkonzo izawuthi zibe right, niyivume ukuyenza ngendlela e-right, nokuyamkela niyamkele ngendlela e-right, nokuyiqhuba nokuyifunda niyifunde ngendlela e-right. Nizokhona-ke ukuyenza laya nto kuthiwa i-relay. Yabona i-relay? I-relay. Ma begijima laba oqala. Agijima ngesipidi sabo sonjani? Sonke. Afike azonikela abantu. Lo ekunikwa yena uyaqhubeka, akabuyeli emuva, akayoyiqala lapha, uyaqhubeka. Iyaphambili. Ngesivinini naye anaso esikhulu. Uyithathe esithubeni la ibekwe khona. Akukho azawuthi ungcono ngayo. Lo okunika ipetrol, ungcono ngani kulo okunika ipetrol? Lo okunika ipetrol uvula igap phambi laba ebegijima nabo, wakunika i-advantage wena. Ungabisavuma ukuthi igap mayithini, ayivaleke. Gijima ngesivinini sakho esikhulu uyofika nalowo ozomnika ngale, umnike i-advantage. Ngezwakala amadimoni abe senyathelwe wena suwayeka afunde. Mazefika yaphi igame wena, amadimoni abe senyathelwe wena wathini? Wayeka afunde futhi. Hawu, wenzani? Inkonzo ingcwele, amadimoni enyathelwe phansi, wena uyavuma amadimoni avuke angcolise, ngcole bani? Wenzani ke ngoku? Mthule kwazalwane. Amen. Hosana. Baze kwamanje kwaZulu. Baze kwamanje kwaZulu. Belifundele lesi siye ekhaya. Verse 29. Verse 29. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili, bafane nesimo sendodana yakhe. Ngani bazalwane? Usimise ngaphambili izikhali zonke zokufana zilungisiwe, sizinikile. Zonke izikhali zokwenza njani? Zokufana zizinikile. Akho nto esilelayo, akho nto engekhoyo, zikho zonjani? Zonke. Into nayo lithi izwi likaThixo, mfunde. Menze njani? Mfunde, ufundiswe ukuye. Ithi kambe uba kambe nimvile nafundiswa niphi? Nikuye. Uyabona? Mfunde. Menze njani yena? Mfunde. Amen. Funde. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Ake sithandaze.
Thixo oyingcwele egameni likaJesu.